Thembela enkosini okwamazwi siwathola encwadini yezaga isahluko sesithathu Proverbs chapter 3 trouble of your heart or tablet of your heart ethi thembela enkosini, trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will direct your path. Someone amlaleli umsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngwakankosi nginawe njalo ngalezi ikhathi ngihamba nomfundisi uKhoza ongekho ke namuhla sathethe ikhefu kepha sinonaye umfundisi uDlamini wakhona lapha eKhanyeni Baptist Church. Many of you would know him. Uhlale khona kuyinkomfa zethu zonke njengomunye ubambisene noBaba uKhoza lapha eKhanyeni Baptist Church. So we're going to have our show just as usual. Namuhla ngifisa ukuthi ke sikhulume ngako sizikubayelana nenkomfa yalelo sonto elizayo. Kepha ngaphambi kobenjalo sibonga kakhulu kuDaviola, the weekend boyfriend and the weekend husband and the weekend tontoni abantu abaningi yena nomfoka Mdunga bayenza lento yabo. It's been a good afternoon from 2 o'clock kuze kube manje. Hamba mfana uphumule ekhaya ususebenzile wenza umsebenzi omkhulu. Mina nomfoka Dlamini it's the Dlamini show namuhla. Umkhathina bekho hamba kaDlamini kubusa thina la ekhaya la kwi Sound Doctrine Hub. Now mlaleli siyazi ukuthi uyathanda ukuthi na ubeke lakho uvo njengomunye obusayo la ekhaya kwazise phela sumndeni sisonke. Ungakwenza lapha ku 0737091991 0737091991 number 086 1010 300 086 kanti khona la studio sisahamba naye uAnele Gamhlongo owenza show ukuthi zonke izinto zihamba ngomumo. Nawe lapha ekhaya ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu sikwazi ukuthi sibonane nawe, nibone nomfo kaDlamini ayisenhle lensizwa kodwa ke isithathiwe mawuze inkomfeni nje kulesonto elizayo wazi ukuthi usithathiwe lensizwa kodwa ke sobambisana naye namuhla mfo kaDlamini. Sawubona mfethu, niyaphila kodwa? Sanibona mfundisi, siyaphila, siyabonga kakhulu. Nikhonze kahle lapha eKhanyeni namhlanje? Kahle kakhulu, besikhonzwa uyena mfowethu umkhathini. Njengoba usho nje usathatha ikhefu kodwa umqemane. Siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyathemba ukuthi namuhla abalaleli bethu bazolithozela uhlelo kwazise phela wena nalensizwa yankosi siyezwa ukuthi kuzobe kuyinina enishayela lenqola yaleli sonto elizayo kuyinkomfa la sizobe sibe nenkomfa yethu siba nayo minyaka yonke. Engizofisa ukuthi sithi uxoxa ngayo kancane. Kepha ke mfethu njengenjwayelo sithi mase siliqala lo hlelo sicele kuSimakade ukuthi kube uyena obeka wonke amazwi afisa ukuthi aphume emva kwalombhobho ngemlomo yethu, kube uyena owaguidayo sikwazi ukukhuluma ngesibindi izwi lakhe, sikwazi futhi ukukhuluma ngesineke. Sazi sephela ukuthi akulona izwi lethu akuwona amazwi ethu mina nawe osikushoyo nje sithi thus says the Lord. Sicela usicelele enkosini mfowethu Dlamini. Ayikho mfundisi, asithandaze impela baba, thina kuphela nje singamathuluzi akho, akukho thina esikwaziyo. Siyakhuleka ke namhlanje sikubonga namhlanje ntambama Nkosi yethu ngabo bonke ubuhle bakho ngomusa wakho omkhulukazi phezukwethu. Sikubonga ukuthi namhlanje kuyisonto abaningi babalaleli ubanikezile ithuba wabapha nomusa ukuthi bakwazi ukuyohlanganyela nabazalwane einkonzweni zabo ezahlukahlukene. Wasenzela lo musa Nkosi yami ukuba sizwe ukukhuluma kwakho namhlanje. Siyakhulekela ke namhlanje ntambama ukuthi konke sikuzwile lokhu okuvela kuwena kube usizo kakhulu empilweni zethu, kuguqule inhliziyo zethu, kuguqule ukuhamba kwethu phambi kwakho naphambi kwabazalwane naphambi kwezwe. Nkosi yami ngiyafisa ukukhulekela wonke umlaleli olalele njengamanje
wena uzazi zonke idingo zethu sonke esinazo, uyazazi idingo nosizi olibhekene nabalaleli balomsakazo. Siyakhuleka ukuthi ngokuhlangana kwethu nje namhlanje ntambama sisazo khuluma ngale topic yemshado maqondana neconference esizoba nayo next week, ukuthi kube khona ukusizakala kubalaleli balomsakazo, labo abashadile nalabo abangashadile abasacabanga ukushada, nalabo kodwa abahlala nabo abantu abashadile, kube khona lapho bezosizakala khona. Ngiyakhulekela ukuthi usisize sinomfundisi uNkosi namhlanje ukuba singadukisa abantwana bakho, kodwa sikhulume lokhu okuzoba usizo, lokhu okuzokwenza ukuthi imshado yabazalwane ikhule, imshado yabazalwane iqine, imshado yabazalwane ibe sesimweni esingcono kunalesi ekade isona. Usizeke Nkosi yami ngamandla omoya wakho ingcwele, ukuthi konke esizokwenza namhlanje kubuyise udumo kuwena, sinciphe thina wena ukhule, ngoKristu Jesu oyinkosi yethu. Amen. Amen. Siyabonga mfowethu Dlamini. Asibakhumbuze mfowethu Dlamini besoshila umkhulekweni ukuthi inkomfa ikule sonto elizayo. Ngiyacabanga mengaphosisi isonto elizayo ngomgqibelo kuzobe kumhla ka1. Yes. Mhla ka1 kuMarch. Onganawo ama details ngokuphelele sithini kena ikuphi inkomfa, iaddress ithini, isikhathi oqalwa ngaso, isikhatsini uyonke leyo mniningwane. Ngiyalibonga ithuba mfundisi. So ke njoba usushilo iconference yethu yamnyaka wonke edila nemshado nokusiza ama couples emshadweni izoba kulonyaka ngomgqibelo u1 March. Izoba laphana la sihlangana khona ngokujwayelekile ngama Sundays ku10 Harvey Road ePinetown. Ilapho la esihlangana khona sibandla lasekukhanyeni. I-conference izoba lapho. Izoqala ngo9:30 kuya ku3:30 ntambama. 9:30 ekseni kuya ku3:30 ntambama. Imininingwane iyatholakala ke eminye imininingwane na ku Facebook. Ku Facebook uyasithola ekukhanyeni ekhanyeni Baptist Church. Sina ne website ekukhanyenichurch.com. Uyakwazi ukusithola kulezo ndawo. Sina ne phone number ke okwazi ukuyifonela u065 965 538 065 965 538. So i-conference ke izoba nama session amathathu. Ama conference ethu isikhathi esiningi aba kuleyo format leyo, lapho khona siqala kube nendumiso ekseni ngokujwayelekile emfishane, nesikhathi esifishane somkhuleko sikhulekela i-conference nezidingo zabazalwane. Ebese kuba nesession yokuqala yentshumayelo, siye ebreakini elifishane, siphinde sibuye nentshumayelo yesibili, bese siya kwi-lunch, sibuye sesizokwenza i-Q&A. So ama session amathathu, intshumayelo ezimbili ne-Q&A session. Q&A session ke lapho abazalwane suke bekhona kwi-conference bethola khona ithuba lokusibuza maqondana nezinto ekade zisuke zikhulunywa kuyona i-conference. Hayi ke lokho kuphela, kodwa kuba khona nanethuba lokuthi abazalwane babuze nje nezinye izinto eziqubukayo enhlizweni zabo nasemqondweni wabo maqondana nalezi zinto esisuke zikhulunywa, mhlambe azithinte kanga directly kwi-conference, kodwa abazalwane bakwazi ukuthi bakwazi ukuzibuza nazo, noma kade zingakhulunywanga directly kodwa zithinta isihloko sosuku. So i-format ke mfundisi injalo, nama details iyo kona lawo. Nangumzalwane ofisayo kuba khona kwinkomfa kepha unezingane ezincane, sithini kuyena akahlala ekhaya ngezi akeze nezingane, amalungiselelo
weingane ahamba njani? Balekile leyo topic mfundisi. Ngiyakhumbula nami abantwana bami besabancane kunaloko abayikona manje ukuthi kwakuba nzima kanjani ukuhamba nabo seyintweni enjengalezi. So ke ekukhanyeni siyayicabanga leyo into, siyazi ukuthi kwesinye isikhathi iba ingqinamba kwabanye abazalwane. So sesibahambele phambili sa-organizer ukuthi kube khona abantu abazoyigada ingane. Sikujwayeleke lokho ekukhanyeni. Ama-conference ethu ajwayele ukuthi ibe khona leyo arrangement ukuthi kube nabazalwane abazobheka ingane ngesikhathi abantu abadala bekhonza. Khona ngishilo ngathi kuzoba nane lunch, so akhona ama refreshments kubona abazalwane nabantwana abazobe behamba nabo. So kwazi ukuthi sithole into yokudla okuyethunjini, sithole into yokuphuza ngoba i-conference yosuku lonke asilindele ukuthi abazalwane bazobe befastile usuku lonke ngomgqibelo. So ikhona kukhona okuyethunjini esizobe sikuhlinzekile kwi-conference. Kukhona okhokhwayo mhlambe ukuregister i-attendance? Balekile futhi nalokho ngoba sekukuningi kakhulu ukudayiswa kwevangeli kaKristu. Kuningi kakhulu ukwenza la ngaphandle lapho khona izinto zikaNkuluNkulu isetshenziselwa ukugcwalisa amaphokethe abantu. So cha ayikho into ekhokhwayo kodwa ngoba kukhosta imali ukwenza izinto ezifana lezi, sizocela umnikelo ngalo usuku. Lokho nje abantu abakwaziyo ukukunikela, abakwaziyo ukusixhasa ngako ukuze sihlangabezane nama expenses azo lezi zinto esikhuluma ngazo, ukuprovide ukudla nevenue esikuyona akusiyona ivenue esiyonayo njengebandla kodwa ivenue esiqashayo. So zikhona izinto ezama expense esiba nazo njenganebandla esodinga ukuthi sizihlangabeze. So sizocela kakhulu ukuthi ngokusuka enhlizweni nokungangamandla abo abantu kube khona abasixhasa kodwa akukhokhelwa ukufika kwi-conference. Ofisayo akunalutho nje anako yilo nje kokugibela nako angakhuleka afike. Iminyango ivuliwe, the more the merrier. Okubalekile kakhulu kuthina mfundisi akusikona ukuthi umuntu ufike nani. Okubalekile kakhulu kuthina ukuthi yini umuntu azoyizuza ngokuzwa nokulalela izwi likaNkuluNkulu uma esefikile enkonzweni. Sibonga kakhulu mfoka Dlamini ngaloko sithembe nomlaleli ukuthi siyobonana nawe noma kanjani kuleli sonto elilandelayo. Ngiyazi ukuthi ngalezi ikhathi zalezi inkonfa siba nabantu abavela eSouth Africa yonke impela literally bezela inkonfeni sibheke ngamehlo abomvu nezandla ezifudumele ukwamukela bonke laba abeza kwinkonfa kizo zonke izinkalo zakuleli. Laleli ngaphambi kokuba singene sikhulume nge-theme noma ngihangazi theme nithini ngesizulu isiqubulo noma whatever, but i-theme yona leyo yalenkonfa ngiyafisa ukukhumbuza abalaleli ngenkulumo yethu yaleli sonto eledlule la si dedicate ishow yonke nge-partnership noma ngokubambisana kwe-Sound Doctrine Hub noNyawonhle Beautiful Fit. I-feedback ibe yinhle kakhulu, ikakhulukazi phakathi nesonto abalaleli becela izinombolo nokuxhumana. Ngiyakhumbula ukuthi kule sonto edlule sikhulume ngeinkinga ezikhona ibhekene nabantu besifazane. Enye yama feedback esitholile ukuthi sikwazi ukukhuluma ngezihloko ezithinta abantu besifazane kungeyona inyanga yabantu besifazane. Now ukunikhumbuza nje lolo hlelo belibheka abantu besifazane kuyinkinga ababanazo basazodeda
banye batetele emakhaya, abanye batetele izibhedlela, abanye kukude kakhulu nama ambulance, izinto ezinjalo, ukulekelela noku-equipa nje umuntu wesifazane ukuthi alindeleni, yini okulindelekile uma ezoteta. Silekelela abantu besifazane asebetetile kepha ngey'ngqinamba ey'thile ababhekene nazo, abakwazi ukuthi babone bona ngokucabanga kwabo kungebona umqondo omuhle ukuthi bayigcine ley'ngane ebese bayihushula lezisu. Sibalekelela kanjani ukuba bathole intethelelo, sibalekelela kanjani ukuba babuke lento ngeso likaNkulunkulu, sibabukelekelela kanjani kule trauma abangazange batshelwe ngayo phambi kokuba bathathe lesinqumo esinje. Kulekelela abantu besifazane ababe nje nama-miscarriages ngezizathu ezahlukile, medical grounds or whatever the reasons may be. Kanjalo uhlelo lethu lolu ongoing olubambisene phakathi kwe-Sound Doctrine Hub noNyawonhle, u-Abby ubela thathi i-hour lonke kuleli sonto elidlule sikhuluma ngako lokubambisana. Ngakho ke siyanimema namanje ukuthi niqhubeke nina endinga usizo noma umaziyo odinga usizo, usithinte la kwi-Sound Doctrine Hub, usithumele imessage, usifonele le inombolo esiyithatha egcineni, nazo ziyalekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nawe, sixhumanise nabo labesebenza nabo ababhekane nawo lo msebenzi. Nale inombolo nje esiyikhipha mase kuzophela uhlelo, makuphela uhlelo uyibheke impela, uyibhale phansi, sizoloko sinikhumbuza zona o 0763533001 no 0832340154. Noma ufuna ukuba anonymous, asenze kanjalo, noma sebandleni elithile sikwazi ukuthi silekelelane nawe nebandla nobuholi bebandla ongaphansi kwalo ukuze ukwazi ukuthola ukusizakala nobuholi bokusiza. Abanye abaholi abazi ukuthi amalunga amabandla adlule inkingeni ezinje, ebese sibheka ngokweso likaSimakade nezwi lakhe ukuthi lithini. So a program that is ongoing, so ibhekana ku Facebook page yethu, Beautiful Feet noNyawonhle ne-Sound Doctrine Hub bebambisene kanjalo, silekelelane nawe. Thatha ipeni egcineni kohlelo, so ikhipha futhi inombolo sikwazi ukuthi sibambisane nawe. Mfowethu asibheke mfethu i-theme yethu kulonyaka, a theme that is very interesting because uma uyibheka ngesingisi ithi meekness emshadweni. Asikhulume nje iqiniso, leli gama lika meekness akulona igama lithini ngesizulu? Ukuzehlisa. Lento yokuba meek akuyona into ethandekayo kahle noma eyamukeleka kalula emphakathini, ngoba uma ukhombisa i-meekness kuba kangathi weak, you know. I-meekness emphakathini noma kwi-society noma ezweni labangasindisiwe, ikakhulukazi angisho lokho in the secular world, it's synonymous to weakness. Yes. Because ufanele ngibonakala ukuthi ngimela amalungelo ami, akudlalelwa la kimina, and all of that, and yet thina njengabantu abazelwe kabusha, siyambona lo esisindiswe ngegazi lakhe, eyinkosi, uNkulunkulu enako konke, enawo wonke amandla, kepha uyazehlisa, azithobe, enze yonke lento, ebese ke bathi masebebheka abalandeli bakaKristu lapha, ngithi kuseBerea mangaphosisi eAntioch, but mababheka labantu abalandela uKristu eAntioch nabo bemnene njengaye, bethobekile njengaye, bathi laba
bangamaKristu because bebona benzisa ukaKristu kwase sekuvuka leligama lokuthi samaKristu uJesu azangathi thina simaKristu abantu nje bebebuka abalandeli bakaKristu benzisa okukaKristu bathi hayi bawuKristu laba si kuze kanjani ukuthi sikhethe lesi sihloko esazi kahle kamhlophe ukuthi asikho attractive asithandeki ikakhulukazi namuhla umuntu wesilisa lento ukuthi athi uzozithoba azehlise into esingayazi foreign namuhla kunale agenda yokuthi abantu besifazane kumele balwela amalungelo abo babe ongqoshishilizi. Why did we pick this theme? Mfundisi usuyishilo yazi izinto eziningi lesi sihloko uqinisile akusisona isihloko esipopular futhi lokuthi akusisona isihloko esipopular is really one of the main reasons esenze ukuthi sithi no lesi sihloko ake sisinikeze le attention esibonayo ukuthi asiyitholi nginana suspicion yokuthi yini eyenza ukuthi lesi sihloko singayitholi attention. Ngicabanga ukuthi esinye sezizathu uma ngieda kulezi izathu nawe osuzibalile okunye ilento yokuthi ikhona into ethi uma sesindisiwe impilo zethu kuzoba impilo eziperfect ezingenabo ubunzima ezingenazo inkinga in fact uma uthi uyalalelisisa emabandleni amaningi kushiwo exactly that ukuthi uma sewusindisiwe kufuneka uze uphile ngisho emzimbeni ungabi nakugula kufuneka ube nemali kufuneka izinto zakho zihambe ngalendlela efiswa wena bese lento mfundisi ihambe izifika nakhona ke emshadweni ngamanye amazwi into engishoyo ukuthi uma sesifundiswe ukuthi uma sesikholwa akufuneki sibe nezinkinga kusho ukuthi asingabi nezinkinga ngisho nasemshadweni bese kwenza ukuthi sithuleke singamakholwa sithule nezinkinga esinazo emshadweni ngoba uma kuvela ukuthi kanti kowami umshado kunezinkinga kusho ukuthi mhlambi khona inkinga ngobukholwa bami ikhona inkinga ngensindiso yami sase sithi no asiyibheke le topic ngoba asikutholi lokho eBhayibhelini kunaloko sithola ukuthi iBhayibheli uma likhuluma nathi likhuluma assuming ukuthi imshado ngisho neyabazalwane izoba nazo inkinga uma ubuka nje for example uPetru oqala ku chapter 3 uPetru ubhala lencwadi yakhe eyibhala mfundisi eyibhalela abazalwane asebehlakazeke umhlaba wonke ngenxa yencindezelo bacindezeleke ngendlela eziningi ngaphansi kahulumeni ngaphansi kwabaqashi babo kodwa mayifika ku chapter 3 uPetru uthi abalindele incindezelo ngisho nasekhaya ucindezeleka ngaphansi kwesandla mhlambe sikamyeni wakho noma ngaphansi kwesandla esikankosikazi wakho so sasithi no asibheke le topic ngoba iBhayibheli lisikhombisa ukuthi asikulindele ukuthi imshado ayizukuba perfect so asihlomise abazalwane ukuthi ke uNkulunkulu ufuna siresponde kanjani kulobumzima basemshadweni ngoba buzofika asibiyele emuva kuyiqiniso ukuthi uma abantu bengakashadi basesenobudlelwane nje inkinga azivamile ukuba inkulu noma ngaphezulu kwamandla kuvamisekile futhi ukuthi kube nje perfect relationship zithi noma zikhona inkinga kunalento yokuthi asiyilungise ndawonye
zilungiswe inkinga kuyiwe phambili ebese makungenwa emshadweni zishintsha izinto kube nale inkinga ezinkulu ezingakwazi ukuthi ngeso lenyama uzibone kwangathi zingakwazi ukulungiseka because ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ophile kahle emqondweni wakhe ozothi ngifuna kuyongena emshadweni ngihlale isikhathi esingaka bese ngiyadivorce unless ene agenda yakhe uzokwenza njalo but generally akekho umuntu ofuna ukodivorce amengena emshadweni because there's so much at stake isikhathi sakho investment quality time yakho investment yemali investment izinto eziningi nje uzinikela ubuwena uma ungena emshadweni uzinikela fully and divorce is very costly emotionally it's more costly than financially kuba nama scars eminyaka angeke akwazi ukuthi alungiseke noma aphole yini lento eyenza ukuthi mase sifike emshadweni kube likhuni mfundisi igama elibaleke kuna wonke uma ngiphendule lo mbuzo isono uma sisa kulesi simo osishoyo sokuthi nje sisazijolela asikakahlali ndawonye usaphuma uyekini ngiphume ngekhaya sibuye sihlangane njalo uma sihlangene spare mfundisi njalo uma sihlangene eNando's sihlangene kwi picnic so asihlangene la khona sekuneyinkinga zeimali asihlangene la khona sekugula umntwana asihlangene la khona sekuneyinkinga esikoleni asihlangene la khona sesixoshwa endlini ngenxa yeinkinga zeimali akusakhokheki and so on and so on and so azikho izinto uma sisajola ezisiphushela ukuthi kuvele umnjalo bami ngempela ukuthi uma ngingaphansi ngizothi ngaphansi kwestress ukuthi uma kade ngisebenze usuku lonke emini ntambama kwenzakalani kwimudi yami bese ngifika ngenzani ngaloko ekhaya so ungakakuboni ungakasiboni isoni njengoba sinjalo leso hleli naso uma noma leso thandana naso uma ningakashadi kuphela uma senishadile sekuvela zonke lezi zinto umzima bonke basemhlabeni senibhekene nabo nobabili ngokujwayelekile insuku zonke la kuvela khona ukuthi kanti uyisoni kangakanani lo muntu engihleli naye kuvela zonke lezi zinto nakuwena okade ungazi ukuthi nawe kanti uselfish kangakanani nawe kanti uzicabangela wena kangakanani kuthi mase kuvela zonke ke lezo zinto mfundisi iBhayibheli ila khona elithi umshado awuzu survive ke uma kuzothi makuvela zonke lezi zinto bese kwenzeka lento kade uyisho neqaleni la khona nami efanele kuvele khona ubhoqolo bami njenga nendoda nomuntu wesilisa noma la khona efanele kuvele khona nami njengomuntu wesifazane ukuthi sengiyimbokodo phela I'm a feminist ngifunde kangakanani ngihlakaniphe kangakanani ngiphuma emndenini wako sibanibani mina ngeke ngizwe ngendoda iBhayibheli lithi asizehlise ikona sikhuluma ngale topic kule weekend esiya kuyona ngiyafuna ngiphushe lento kodwa mhlambi itopic yangelinye ilanga ngiyafisa lento ukuthi ngesibe practical yes ukuthi yini amongst many things ezinye zezinto ezenza kube nalezo inkinga ngiyazibona lezo ishoyo sihlala ndawonye sakha ifamily nezingane nokugula nako konke kuba nalezi
we can say it on a lighter note, but it's serious. And I'm saying this from my experience as a marriage counselor. Uma uyobona le ntombi nisathandana uyageza ube muhle. Mase nihlala ndawonye sekuyavela ukuthi kahle kahle awuzwadi nokugeza wena. Izinto ezincane njengalezo bese ziya build up. Because ukungafuna ukugeza kwakho la ekhaya uthi mawugeza kakhulu indoda izoehla isithunzi izophunyelwa na isithunzi lokhu igeza kakhulu iba nomthelela lento yebo ikwakho but kuba nezinto naleliphunga elingamnandi ebese kuba nenkinga. But naye enye esithatha kancane, but it's very serious. Abantu besilisa are very visual. Ubona umuntu wesifazane amthande ngoba kunento ayibonile kuyena, even before ngakhulumanga naye engamazi personality yakhe, mhlambe mude ngalendlela athanda bemude ngayo, noma mfushane, noma nama curve lawa afunayo, noma nale complexion ayifunayo and all of that, ebese noma muhle ebusweni, ebese uyam approach njalo lesisi mezobona lo bhuti uhlale muhle njalo. Mese behlala ndawonye, so yabona ukuthi man akuyena lo ngibe attracted kuyena. Mese behlala endlini usekhumula amashiya akasekho, usesusa ne-makeup ebusweni ayisekho, ukhumula izinto eziningi ezingekho. It becomes a complete stranger. Engicabanga ukuthi lo muntu wesilisa fell in love with the wrong person. Akuyena lo muntu ambonile. I mean, it sounds very light, it sounds very trivial khona manje, but it's a very serious thing, because ungayibiza ukuthi fraud, udayisele into engeyona, ngulube sesake useshintshe completely lo sisi, akuseyena lo ambonile ngale zinto ze makeup neinwele na, angithi kumbi, but kuyamshintsha umuntu. So sekuba lukhuni manje to build a relationship with a stranger that you've never met before. But sizoyikhuluma ngelinye ilanga. Ngiyafisa ukuthi sibe practical, because uma seba senenkinga emshadweni sebeza akasho lokuthi no, I fell in love with the wrong person. Usually 10 times out of 10 must deal nama issues with marriage. Leba sinikeza yona ukuthi inkinga iyona inkinga nakancane. Kepha maso udiga seyabona no man, angithi ku right, but lensizwa akuyena lo muntu be owaba attracted kuyena. Wasuyangena ngoba sekunezinto eziningi ezenza izinto ezifana nalezo. Kepha ngiyafisa ukuthi sikhulume lokho. Now umshado mfowethu Dlamini, umshado i-institution kaNkulunkulu. Yes. Uma kuyi-institution kaNkulunkulu, kungani lento uNkulunkulu ayishoyo yokuzithoba nokuzehlisa emshadweni kuba into neglected kangaka? And ineglectwa even ibandla kakhulu, abantu abasindisiwe abangena entweni kaNkulunkulu ebese bayayineglecta lento. Yes. Nkosi uJesu ushilo wathi naye uMik okufuneka kube example kuthina njengabantu abakholwayo. Kodwa iBhayibheli eindaweni eziningi liyasifundisa lento yokuzehlisa. iBhayibheli liyakhuluma ngokuthi, for example, ukuziphiniselela okwenkosi, Romans chapter 12, vengeance is of the Lord. Into eyenza ukuthi umuntu emshadweni afune ukuziphindiselela noma eyenza ukuthi kungabi khona ukuthula nokuxolelana, ilokuthi
njalo ngihlezi ngibala izono ngawan namaphutha omkami ngamanye anginayo leya into ka Romans chapter 12 again yokuthi outdo one another in doing good. Leya into ka outdo one another in doing good iyona lento ethi mina indlela ekufanele ngikompete ngayo nomkami fanele ngikompete mina naye maqondana nokwenza kahle kuyena ngaphezulu kokuthi yena enza kahle kumina. Usho njalo uPaul methi outdo one another in doing good. Asiqhudelane ngokwenza izinto ezinhle. Asingaqophisani ngokuthi ubani okwazi ukudelela kakhulu. Asingaqophisani ngokuthi ubani okwazi ukubamba igqubu isikhathe eside kunomunye. Asingaqophisani ngokuthi ubani okwazi ukumemeza kakhulu kunomunye, inflicting pain omunye komunye, because leza zinto loba buhlungu nalezi yazinto ezincane ama microaggressions la ukhuluma ngawo ukuthi ngicasulwa nje na ukuthi iColgate uyibhutshuza ngenzansi mina ngithanda ukuyibhutshuza ngaphezulu bese lezo zinto zilibe zinqwabelana zikhande iresentment isilonda esilokoza njalo enhlizweni ngoba asinakho ukuzehlisa ngoba ukuzehlisa kusho ukuthi kunezinto ekufanele ngizixolele ngingaze ngilinde mfundisi ukuthi aze axolise. Ukuzehlisa ilokho. Ukuzehlisa ukwamkela ukuthi ngesinye isikhathi ngizodeleleka njengomuntu wesilisa ngidelelwa unkosikazi wami. Athe uNkulunkulu akangihloniphe akangithobele. Noma uma ngumuntu wesifazane angilindele kwesinye isikhathi ukuthi kungenzeka umyeni wami angangithandi ngalendlela uPaul akhuluma ngayo athi ufuneka angithande engathi uKristu ethanda ibandla lakhe. Ukuze kufike la khona uma ngathiwa isimo siyamphoqa abeke impilo yakhe phansi ngenxa yami. Ngibone kodwa mina ngihleli nomuntu ongangithandi. Lithi ke izwi kaNkuluNkulu noma i-theme ye conference yethu ithi zonke lezi zinto azibekezeleleki enyameni kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi sizehlise ukuze imishado yethu isurvive. Ufuna uNkulunkulu ukuthi sizehlise ukuze indlela esiresponda ngayo kulezi zimo esibhekana nazo emshadweni yethu even ezibhlungu ubhlungu obuvela kulabantu exactly esishade nabo ukuze ukuze imshado yethu survive ukuze iresponse yethu ibuyisele udumo kuyena kumele kube iresponse ye meekness. Asizwe uvo lakho mlaleli lapha ku 0737091991 noma uzobe ukhona inkonfeni noma uzobe ingekho ukuthi wena emshadweni wakho nobe ebudlelwaneni bakho iziphi izinto ezikulekelelayo noma emshadweni ozongena kuwona ungena ngayiphi mentality ngayiphi ingqondo ingabe wena uma uzongena emshadweni noma usungenile emshadweni uyaqonda yini ukuthi ungena entweni kaNkuluNkulu okumele yenzeke ngendlela kaNkuluNkulu hayi ngendlela yezwe hayi ngendlela yasiko mpilo thizeni kepha kunemanual uNkulunkulu ayibekile la emshadweni. Asizwe lapha ku 0861010300 08611010 nangu ke bese uyasithinta awuphinde uthinte siyakwamukela emoyeni sawubona. Baba uNkosi nobaba uDlamini siyabingelela egameni likaJesu Kristu amen. Baba umyeni. Yebo baba. No isihloko enikhuluma ngaso kulolu suku lanamhlanje la ngomhla ka 23 February sihle futhi sibaluleke kakhulu siyakha ngendlela emangalisayo. Njengoba nami ngiyinsizwa esafisa ukungena emshadweni ngicabanga ukuthi siyangilekelela kakhulu ngoba nginotha down ngiyajotha down la izinto ezibaluleke ngendlela esimangalisa. Kodwa ngingachitheka isikhathi baba uDlamini nobaba uNkosi ake sifakazele ngezwi lento ngoba mina izwi ilona engimthanda kakhulu
ngafundiswa mina ukuthi impendulo isezwini likaNkulunkulu. Uyabona kwabaseKolose uchapter 3 ngizoqala ngoverse 18 no 19 kuphela bese ngidlulela kwamanye amavesi. Lithi iBhayibheli likaNkulunkulu, bafazi thobelani amadoda enu njengokufanele enkosini. Bese verse 19, madoda thandani omkenu ningabacasukeli. Ibalekile ke leyo kakhulu, especially thina abantu besilisa, uma umpostoli uPaul kwabaseKolose ekhuluma ngalendlela uthi madoda thandani omkenu ningabacasukeli. Ivela phike lento ukuthi ke umuntu wesilisa agcine secasuka edemela isendlini abe ibhubesi afuna ukulwa nonkosikazi axabane naye. Ingena kulona ke leli vesi ukuthi kwesinye isikhathi uba nalento yokuthi izinto mayingahambi kahle ekhaya bese efuna yena ukucasuka ngoba ebona ngathi ngeke amthobele yena unkosikazi ngoba uzibona njengomuntu ozehlisa isithunzi. Bese kugcina noma lolu thando uNkulunkulu afuna ukuthi emshadweni sithandane ngalo lingaveli kahle ngenxa yokuthi usebenzisa lento yokucasuka kakhulu. Kodwa umpostoli uyayikhuza lento ukuthi thandani omkenu madoda ningabacasukeli. Akuthi noma inkinga zikhona endlini kukhona izinto engahambi kahle kodwa yikho into emnandi njenga communication, ukuhlala phansi nomuntu wakho umkakho nibonisane ngezinto mhlawumbe ezinye ningayithandi ukuthi hayi cha baba la mina njengonkosikazi wakho bengibona ukuthi lokhu nalokho asikulungise kanje. Kanjalo nathi bantu besilisa sibe nalowo nkonzo nje ukuzehlisa nokuzothoba ukuthi hayi asenze njengokuba kwezwa uNkulunkulu. Bese ngiphuthuma ke sengivala baba ngikhothe nje amavesi amanye ambalwa engicabanga ukuthi kulesi sihloko abalekile ngendlela engakaze ibonakale, engicabanga ukuthi engakwazi ukusilekelela asisize kakhulu nathi esisafisa ukungena emshadweni. Lithi iBhayibheli likaNkulunkulu kwabaseFesu uchapter 5 ngizoqala kuverse 25 bese ngigcina ku28 bese ngiyavala. Madoda thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla namdindi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo, othanda umkakhe uzithanda yena. Izwi likaNkulunkulu alisiphikisi liqedile. Ngicathi sikhona isifundo njengamadoda nabantu besilisa esingasithola la kulamazwi sengakhothile egameni likaJesu. Amen. Amen. Mfokabeni siyabonga. Asikwamukele namoyeni sawubona. Sawubona. Usesibalekela. Asikwamukele moyeni sawubona. Sanibona baba wami, niyaphila? Siphilile Nkosi yami. Sikhuluma nobani kuphi? Nikhuluma noSiphiwe lana ePinetown. Ngithi ngibonge kakhulu baba ngesihloko enisikhuluma namhlanje, sibaleke kakhulu. Bengingajabula baba mase nithinte kwindaba zama finances. I think indawo ebalulekile in terms of indlela abantu abafundiseke ngayo when it comes to finances, both kubantu besifazane nabantu besilisa. Also bengingajabula kakhulu ukuthola imininingwane yenkomfa ukuthi izobe kuphi nendawo nanisikhathi futhi. Ngiyabonga kakhulu. Bonga thina mfowethu. Asikwamukele nawe moyeni sawubona. Sawubona siyakwamukela. Akasekho lo mfokadlamini nangu mfokamyeni nomlaleli ufuna ukwazi imininingwane yenkomfa kuleli sonto elizayo. Nangu umunye umlaleli. Asikwamukele sawubona. Siyakwamukela sawubona. Bazobuya babuye mfokadlamini. Yebo mfundisi, asibakhumbuze abalaleli ngemininingwane ye-conference. So i-conference ikulomgqibelo lo siyakuwona umhla ka1 kuMarch lapha ku10 Harvey Road ePinetown. Labo Harvey Road bayadida wedlamini. Bafune muphi Harvey Road? Kunalo wasePinetown, kunalo waseKhawi okuyise eNew Germany. Mawenza uKhawi Harvey Road
kwi-GPS yakho khetha lo ose Phil's Hill. I think it fits Phil's Hill. Hayi lo se-New German. Lo se-New German uzokuhambisa kwenye indawo ongafuna ukuya kuyona. Asiphinde sithathe nangu umunye umlaleli nangu kwi WhatsApp group yethu uthi sanibone bafundisi bami kwaze kwayintokozo ukuhlangana nani futhi ngilalele ngise-PMB Esmero. Ngiyacabanga ukuthi lo uMakhumalo ebese nangu uThembi kaDimba sanibonani bafundisi sesikhona njengenjalo. Happy Sunday. Sisazovula indlebe silalele. Ngiyabonga kusho uThembi kaDimba. Aphinda aqhubeke kuThembi kaDimba simuze ukuthi yena uthini. Sanibonani bafundisi e-studio. Yebo Thembi. Kade nganigcina. Okungihlekisa kakhulu mina okushiwo abafundisi ukuthi mangabe niqala ukubonana mhlampe nithandana niyakhiphana mhlampe nibe bahle nobokuhlala ndawonye omunye abona ubunjalo bomunye umuntu kungabe kusaba yiloba bukhazikhazi ekade nihlangana kukuhle nibonane manje ukuthi hayi omunye akasagezi iloko nje okungihlekisayo. Ngiyabonga kakhulu siyabonga ukufundiseka. Ngiyabonga kakhulu Thembi Dimba. Sibonga Thembi kunjalo impela siyahleka nathi kodwa izinto ezikhona ngempela ikakhulukazi thina uNkulunkulu asas entrust ngalento yokulekelana nabantu siyazibona impela lezi zinto. Asikamukele nawe sawubona. Sanibonani Makhehla. Cela ukubuza nako ngicela ungazishika. Hayi lo ungqongqoze eminyango wrong. Angazi why bathanda lo mnyango lo wethu kanti baye next door. Usemusha mfaka Dlamini awukakabi ikhehla wena. Asikwamukele nawe sawubona. Ngiyabingelela kuMakhehla nogogo studio. Hayi abantu base next door laba bajaha impela. Amen bobaba saze sajula isihloko bobaba ziningi izinto engiye ngifise ukuzibuza mayelana nomshado singabazalwane. Into yokuthi omama bamele ukuthobela abayeni babo ngiyafisa ukuthola ukuthi kuhamba kuze kufikephi. Okwesibili kungani amadoda kuthiwa akumele siwatshele uma ehluleka. Angikwazi ke lokho ukuthi kuvele ezwini hayi akukho ezwini. Angis umlalelo yedwa loyo amaphuzo amabili lamaphuzo amabili umlalelo yedwa ngathi lo umlalelo ubengafika ngomgqibelo ayikho ezwini le kodwa ke sizoyibheka. Okwesibili kungani amadoda nokuthi amadoda ayemehluleka why kumele sigudle iguma njalo. Hayi anakhona lokho akukho ezwini woze ngikomfeni next week. Izwi lenkosi lithi we should speak the truth in love. Khuluma iqiniso likhulume ngothando. Gudla iguma akukho ezwini. Kuningi nje kodwa okwamanje ngicela ngelinye ilanga ke sibhekele i-practical example yalezi zinto bobaba. Ngifisa ukuphawula kuleyo yokuqala mfoka Dlamini. Uthi into yokuthi omama kumele bathobele abayeni babo. Yes. Injalo impela ngiyayivuma isho njalo kepha ayiqali lapho wena mfoka Dlamini. Umyeni uquote uEphesians chapter 5 ngokuthanda kwakhe umqale lapha kuverse 25. Umqala kuverse 21 Ephesians chapter 5 ukhuluma ngabazalwane bonke. Ukhuluma ngokuziphatha kwabazalwane ebese ethi umzalwane akathobele whether umzalwane wesilisa kumele uthobele umunye umzalwane by virtue ukuthi ufele uKristu, whether lo mzalwane mncane, whether lo mzalwane mdala, whether lo mzalwane wesifazane, whether lo mzalwane wesilisa. Ephesians chapter 5 uthi thobelanani
out of irreverence for Christ. Angazi ngesizulu esiqondile ithini verse 21. Now it so happens wena mfowethu Dlamini ukuthi lo mzalwane engimthobelayo sengibona unkosikazi kuyena. Akumele kushintshe ukumthobela njengomzalwane enkosini just because manje usunkosikazi wami. Ngiphendula leya lo mzalwane ukuthi into yokuthi omama bamele bathobela abayeni babo, izwi lenkosi lithi nabayeni kumele bathobele omama babo, not because ewunkosikazi wakhe but emthobele because ewumzalwane naye enkosini. Amen. Ngicela ukufunda la mfundisi ukugcizelela kuloko kushoyo. uPetru oqala ku chapter 3 verse 7 uthi kanjalo madoda. Kanjalo madoda kusho ukuthi nani madoda ubekhuluma nomama ngeke sothi nani ke madoda nabo ngokuthobela abayeni. Mayifika ku verse 7 uthi kanjalo nani madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokhu esifazane eyisitsha esibuthakathaka nibanike udumo. Amadoda lawo akukhulunywa nawo maqondana namakhosikazi awo kuthiwa amadoda awabanikeze udumo ngani ngoba bayizindlalifa zomusa wokuphila kanye nani madoda omama ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Ithi lento into zakhe ayihambi kahle njengomuntu wesilisa awuthakathiwe yekela ukubheka umakhelwane nani imikhuleko yakho nje iyathiwa ithibekile ayifiki kuNkulunkulu kunalesithiwo esikhona ngobe awumphethe kahle lo mama la ekhaya. Inyembezi zakhe zihamba zize zifike kuSimakade ebese kuba ngathi uthakathiwe ungathukuthali. Nangu umunye uthi do not be unequally yoked. Nayo le ibaleke kakhulu esizoyibona kule conference esilandela esiyakuyona kuleli sonto. Abantu abaningi bashade nabantu abangasindisiwe bese ba expect ukuthi imishado yabo ibe perfect. Kanti ungena entweni kaNkulunkulu nomuntu okungeyena umuntu kaNkulunkulu. Qinisile nje impela. Asithathe nangomunye siyakwamukela emoyeni sobona. Cha msakazi engikuzwa kahle mina ila khona ukuthi ungabuyiseli ningaqhoshelani ngokuthi mangabe ukuthi lo uyafeba wena nawe usuzomkhombisa ukuthi nawe uyashelwa makukuthi lo lokho nje nichazile ukuthi ungabuyiselani ukuthi mhlambe lo umemeza kakhulu lo umnyeke khona kunjalo wena ungamphindiseli. Ilapho ngizwa kahle khona msakazi. Uzwa kahle impela and more. Nangu omunye asikwamukele sobona. Ngiyabingelela bafundisi bami e-studio. Ukhuluma noPhilani okwaZulu la eDevonport. Sasihle isihloko samnandi. Siyabonga kakhulu madoda kaNkulunkulu. Ngese nikukhulumile konke. Ukubeka nje umbono wami engicabanga ukuthi kubaleka kakhulu nakho konke when it comes to ama relationships nemishado nakho konke lento eyokuzithoba, humbleness. Mawusu uzithobile ke bese uba nalento ekuthiwa i-tolerance. Yabona, to tolerate some of the things kubalekile ngoba uNkulunkulu nathi njengoba esithanda nje uyasibekezelela, he tolerates us. Emaphutheni ethu esiwenzayo uyasibekezelela, so kubalekile ukubekezelelana ebudlelwaneni. Bekezele nje ungathi awuboni ezinye izinto zenzeka, ngalokho ubudlelwane buzoqhubeka buye phambili. Ngiyabonga kakhulu madoda kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusize nje nisaqhubeka nohlelo. Amen. Amen. Kunjalo impela. Nangu bengithi ngithatha laba ngaphambi koba sivale uZanele kaSithole
uthi sanibonani befundisi, what an interesting topic. Umamabonga maphumulo nene uthi amen bafundisi, nginilalele la eNanda kuyintokozo ukuba nani, sibonga uNkulunkulu ukuba nani. Uthabane Kambatha athi amen bafundisi ngalesi hloko. Ernst Dumsani athi ngiyajabula, ngiyabulisa Bonyawonhle samnandi isihloko senu. Umpilo kaMsomi lapho eSwayimane uthi shalom bafundisi bami, sesikhona impela, siyongena sesihlomile uma inkosi isibusisa ngomshado, sifunda okuningi. Ukhethiwe kaMzimela uthi siyabonga ngeyimfundiso ezinhle zakhaya. Enye into embi emshadweni is poor or lack of communication, ngoba ukuxoxisana kuxazulula izinkinga eziningi emshadweni. By the way, communication is two ways. Abantu besifazane kakhulu abakhala nge-communication, ebese yena communication is just one way. Uyakhuluma indoda imnikeze isikhathi, mase kufanele indoda iphendule, interject. Communication is two ways. Mfaka Dlamini, 15 seconds. Kulo 15 seconds mfundisi ngifuna ukubuyela kancane kule esigcine sikhuluma yokuthobelana njengabazalwane. Ngifuna ukuthi ngithi abazalwane abeze ngomgqibelo enkonfeni, ngoba sizoyithinta nayo le yokuthi uma sikhuluma ngokuba meek, sikhuluma ngokuthoba kwabesilisa nokwesifazane, ulaphi kodwa umehluko ekuthobeni kwabesifazane nokuthoba kwabesilisa, ngoba ngeke sikususe ezweni likaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu uwabekile lama roles amabili ahlukene. At the end of the day ukhona uNkulunkulu ambeke njengomholi wekhaya. Lokho ke kwenza ukuthi lokuthobelana kungafani exactly. Yenza lento ukuthobelana kungafani exactly, kepha kumele kuthotshelwane both ways. Yes. Iza enkonfeni sibonane. Mina no Mfoka Dlamini sithi khumo kwazise phela luchaba lexesha. uNkulunkulu akubusise. Sikubone ngesonto ezayo, khumbula funda ukuzifundela izwi lenkosi. Ngokwenze njalo awusona students kaDlamini noNkosi